Track 2 title. Uma siphila ngomoya. Yes, clock it. Lapha la ufunde usithini. Sing track 7. Hey. Sing track 7. Sing track 7. I know. Track 7. Track 7. was Okay, title at least. It's in. Pick one, please. Pick one, read it out. What? Pick one, read it out. One. Read it. Track 2 title. Yeah. Track 2 is track on two track title. 18. Yeah, cool. What's the title of track 2? We're album. Skonyane album. Okay, tell me. We can't give any clues. Sikade nje sicula nje not so long ago. Ingoma nje sijwayele. Eyilona yelo futhi. Promo track. The promo track. Yeah. Okay. Isn't that not the one that Aspil? Icule, yiyo leyo icule. Yiyo. No, yiyo. Okay. Partition kanjani? It's in. But should I sing it or should I just say Isho it? igama ngabe akwazi ukisho igama eliphelele kusho ukuthi kumele uyicule. Shona bamdaba. Sengilalele kaningi kanje. Okay. Title. But now we're asking for title. Mangabe right? ngikubonisa usho ukuthi uzoyicula. Asivumelani. Mangabe ngikubonisa i-title Naye yakho. meseduze. Usho ukuthi uzoyicula. Khetha. Shooting Zaytul. Yeah. Nayo. Ngishilo ngathi uMasiphila. UMasiphila. Awusho ukuthi asiphile. Athi uyawakhetha. Okay. We read it. Yebo. Yeah. Okay. Someone who attends all events. Unathi sibiya, nathi xaba. Oh. Unathi. Uyamalele. Oh, ngenza munye. Yeah. No chest. Akekho naye. Oh, mele kube umuntu okhona. You have to take it to them. Yeah. Oh, ngamba You take it to them. Oh, brother. Uyamnika. Surprise, ayifunde. It's a surprise. Funda. Kasabela event. Siyabonga. Pikwani. Ntokozo. Khuluma. Unehebele umzala. Oh, big. Shone ngapha umzala. Umzala uyikhwesha. Bathi wothanda ukukhuluma. Bathi wothanda ukukhuluma esentweni. Cabanga umzala. Kusho ulungelo. Yini la futhi? Tata paper. Wala nami. Kithini lapho? Someone who is always Talking. Uwe. Bathe uwe. Phike elinye bathe uwe. Shuthi ubanike we. Okay, Noba wena ubani owazi ukuthi ukuhlulayo. Mfundo futhi. Asiliseli kuye kumfundo. Bekumuphe ipresent yakhe. Afuthi ngezimfundo ashikele leli 30 cloth.
Akufundwa isilwane. Yini? Iphepha uzofunda. Bese ngilenza. Bese uphendula okubhaliwe phakathi. Ngilenza nobugebengu la. Awuthembi. Hayi manje ngithatha amaningi. It's a lot guy. Angifunda manje nisekhona. Yes. Hayi, hayi nihambe. Cha. Ufuna ukuthi ungasirobhi. Sing baba ayaphela amandla ami. From kule album le. Iphepha lesi siyacula. Ucula le ngoma le. Lengoma. Angiyazi. Angiyazi serious. Awuyazi okay, othenga i-USB for yazi. Lo ngiqeda ukuyithenga. Singing. Ngithenge 2. Singing. Oyilalele uzoyazi. Hamba ngizolove. Ah, bala. Ah, I love. Ah, bala. Ah, I love. Ay, oh. Take it, girl. Take one. Take one. Read aloud phela. Sing baba ayaphela amandla ami. Azisho girl. Woza. 1 2 3 Go. Ayaphela. Ay kaza ngilazi. Njoma uyazi. Hayibo lena eya kompozwa le. Amandla vuma phela nawe hawu. Ivume Nkosi yami. Asiyazi. Ukushintsha kakhanya. Asishintshi la. Hayi asishintshe Umngane wakho mangabe uyamthemba. Okay. Ngathi ngizothatha umthetho yesu. Ungayenza ivideo ngeke. Ngiyabonisa ukuthi Aniyazi, anunamsebenzi bandla. Awunayo i-USB. Khani vele ngizoyithenga manje. Ayikho le emhlabe yalingana. Nansi. Yes. Ngayimemeza ngathi ayazi. Bese uyayimosha phela. Jomi. Siyadayisa. Ngibheke manje. Khuluma. Uyayibamba athi. Samano Someone who attends all events. yabo uyazi phela mbheka manje. Uyambheka sampa manje. Khani angumuntu akalovina. Now you pick one. Yes. Khona nokuberries weekend. Yo ilehlekisa. Funda kakhulu ithini? Funa ngesipini. Ithi hug someone omfuna nge-spinning kick. Enjani le? Nongabe ubani? Cha, umfuna ngesipin kick. Like lo ufuna ukuthi G. Amkhalela nge-spinning kick. Awumazi asambe yo hamba umuntu amkhalela nge-spinning kick. Ubani obukhaya spin kick? Mana. Hayi ngani? Ngemuva. Mnikeke. Iphepha lakhe. Ngaphi? Ukuthi uyakhala. Nangani? Kick ibandi. Man, sis. Akusimhlola pick one. Ungafuna ubose ukubhala ukuthini? Thatha noma iliphi. 150. Man. Oh, yena ntambama. Man, akani ukhuluma kahle. Sibone phela Thatha basifuna ukubhala ukuthini. Ungibonela ngathi mfaka. Ungibonela ijoin. Sambheka. Someone uyamazi wena waziwa u. Sis, uyibonela ijoin ngathi ngiyifake. Ngibonela ngifaka ijoin. Ubani uhleze uthele kahle. Sambheka. Ubonela? Uyamazi qala uzomthola. Ngizothatha nentambama. Okay. Wasegoli.
uzoba nayo nemali. igoli kuphi ibranch Ungazi ukuthi Hayi nini usithole kahle awungithathele mfethu, awuyithathele USB. ubani igama lakhe awumazi umazi ubani. Mhlophe kodwa. No, ubani Nomkhosi. Asazi. liphi class lane Oh, usemissing. Oh, usemissing.